Sanibona, phinde nibingelele nje futhi namhlanje kule thuba lomzuzu ngaleli hora. Simbonga umkhulu wesabekayo, ubabazekayo, uSenkosi ethu Jesu, umdali wamazulu nomhlaba, usolile nanini, isihlangu, ithemba, umsindisi, umsingathi, umlondolozo, yikho konke ukhokho ngezikhathi zonke. Uhlezi babazeka, uhlezi emangalisa, uhlezi umnandi ebukhoneni bakhe, uhlezi ukuthabisa, ukwazana naye, uhlezi ewumyeni oqotho kwabafelokazi, engumzali omuhle kwizintandane, yikho konke kwizimpofana, yena owugani bumnyameni, oyiqiniso emangeni, owuphezu kwakho konke, okuwukuthula exokozeleni, owuthando enzondweni, owukuhle kokubi, oyimfudumalo emakhazeni, umbrella emvuleni. Nkosi yami, uNkulunkulu uyikho konke, enxanweni wamanzi, endlaleni uwukudla, uyikho konke njalo ngaso sonke isikhathi, okuyisisombululo sako konke okubi. Uma sikhuleka kuye, simcela, simnxusa, sikhala kuyena uJehova umdali wamazulu nomhlaba, uyasenzela konke, uyasibekela ngoba yena uzihlukanisele bonke abamesabayo nababiza igama lakhe. So bantu baNkulunkulu, uNkulunkulu hleze efundisa izinto eziningi kakhulu, whether ngezibonakaliso, whether ngezwi lakhe ezindlebeni zethu, whether ngezwi masifunda iBhayibheli, whether ngezambulo, nanoma ngayiphi indlela uNkulunkulu uyakhuluma nathi. Ngoba umzali siyazi sonke ukuthi engakhuluma nomntwana wakhe ukuthi ambize athi wozohlala la sixoxa, ngithi engakhuluma naye futhi ngefoni, engakhuluma naye ngo-WhatsApp, engakhuluma naye noma ngaziphi indlela. Kanjalo noNkulunkulu ukhuluma nathi noma ingayiphi indlela athanda ukukhuluma ngayo ngaleso sikhathi. Phela thina kuya ngokuthi siyamlalela yini noma simthobela kangakanani. Uma ukude kakhulu noNkulunkulu ila ezokwazi ukukhuluma nawe ngefoni, angithi, kodwa uma useduzane kakhulu naye ila engakhuluma nawe ubuso nobuso. So uma sihlala ebukhoneni boNkulunkulu, uNkulunkulu sikwazi ukumuza ngisho ey'ndlebeni zethu uthi nje ubhizi emini uyisebenzele uzenzele zonke izinto, akhulume nawe ngoba uyaleza izingelosi zakhe ngathi ukuba zisilondoloze ezindleleni zethu zonke. So kona konke ingelosi yakhe ikhuluma kuwe isuke ingakhuluma okwayo, kodwa isuke ikhuluma kaNkulunkulu. Uma ungayilaleli, uma ungalaleli umoya kaNkulunkulu, awulaleli uNkulunkulu uqobo. Uma ungamlaleli umfundisi wakho ngoba usuke ethunywe uNkulunkulu, awulaleli uNkulunkulu uqobo. Uma ungamlaleli lowo mprofethi, lowo mprofethikazi ngoba usuke iy'ndebe zikaNkulunkulu, awulaleli uNkulunkulu uqobo. Ungamgxeka yena uthi hayibo ngeke sesitshela wena ngathi wena ukuthi nokuthi, ngathi wena kwenza kanje, kepha ngaleso sikhathi usuke sethe mina ngiy'ndebe zakho Nkosi, awulaleli yena uqobo. It's like udokotela uzombona ey'phuzela lapha eshibhini ebese uthi hhayi ngeke ngize ngilashwe lo phuza kanje, kanti-ke uma sesemsebenzini uyayazi ukuthi leli philisi leli naleli kuhlangana kanje, liphule ngampela, liqede yonke leyo nto leyo esuke ikuphethe ngaleso sikhathi, liqede lelo khanda ungazi ukuthi alikaze libe khona. Wena uthathe ngokuthi ubenza ukuthi leya ndawo, kanti uyazi ukuthi uma sengila kule environment angibuyeli okwalapha kusale lapho nokwalapha kulapha. Kukona konke ngaso sonke isikhathi. Angisho ukuthi bantu baNkulunkulu masitholerate zonke izono zabantu bese cha, kodwa masihlole siqaphele omoya, ngoba usho njalo uKristu ukuthi hlolani omoya, ngoba kulesi sikhathi esiphila kusona isikhathi sokugcina abantu baNkulunkulu, miningi imimoya, kuningi konke okubusayo kwenza izinto eziningi ezahlukahlukene. Kepha masihlole ukuthi lo moya lo engabe owabaniki, lo moya lo engabe kaNkulunkulu yini, lo moya engabe ubumnyama yini, lo moya kahle kahle ukhazimulisa bani. Ngaleyo ndlela sizokwazi siqonde ukuthi ngampela uJehova ukhulumile noma lo beyikhulumela ngokuthanda kwakhe nangokuzihola kwakhe ngaso sonke isikhathi. So bantu bankulu, ezinkulu ezimnandi indaba zombuso wezulu zihlezi zimala nokuphenduka, ngoba indaba esihlanganisile mina nawe indaba ephethe umphefumulo wakho. Ngoba ngeke kusize kalutho wenyama, mhlampe ngakusiza ukuthi usurvive. Vele mokwenyama kumele ukusebenzele ngoba udinga indlu ozohlala kuyona lapha emhlabeni, angithi, udinga amanzi ozowaphuza ngoba uzonxanwa, angithi, udinga ukudla ozokudla ngoba uzolamba, angithi, udinga impahla ozoyigqoka ngoba uzogodola, angithi, udinga konke okudingayo. Kepha masingakhohlwa ukuthi okubaluleke kakhulu esikudingayo ukuphila okuphakade imiphefumulo yethu. Njengoba ukwazi ukuthi uyosebenzela isinkwa ngoba uyazi ukuthi uyasidinga, uyazi ukuthi uzolamba, usisebenzele, usifukuzele, akunikeze leyo mali akunikeza yona umlungu wakho, ujabule, uyazi ukuthi uma kuphuma ilanga, uma kushona ilanga uyothenga isinkwa, uthenga igrosi ubeke lapha ngoba uyazi ukuthi kusasa ekuseni uzothi kusa nje usubulambile bese uyenza leso sinkwa leso, uphuze itiye lakho, udle usuthi bese uyaphinda futhi uyosebenza. Kanjalo nemiphefumulo yethu bantu baNkulunkulu ihlezi ilamba ilangazilele okwaphakade, ngoba lesi sinkwa lesi uma usizidlile sikunikeza nini, sikunikeza amandla, amandla kunikeza ukuthi uphinde ukwazi ukuthi uyosebenza. Kanjalo nemiphefumulo yethu bantu
bankulunkulu ngoba sihlukaniseke kabili, kunenyama, kunomphefumulo. Inyama uyayinakekela, udela konke, udela iy'ngane zakho, udele ngisho umntwana wakho usamncane, uthi hawu kumele ngiyobuya emsebenzini, kumele ngihambe ngiyomthengela amanabukeni, kumele ngithenge zonke izinto. Kanjalo nemiphefumulo yethu, njengoba sikwazi ukudela okwenyama, sidele izinto esiy'thandayo, nomphefumulo wakho udinga ukuthi udele izinto eziningi, uwusebenzele, uwukhuthalele, ngoba wona ngale kwethuna indaba esuke isengawo, suke sekuphelile ngalo, suke sekungampela, sekungawe ngampela, ngoba umphefumulo uqobo lwami. Mangithi isandla sikalihle, ubani ulihle? Ilo ngaphakathi. Engithi ulihle mase isidumbu sakhe sesilele lapha, ulihle suke seroma around, suke seyispirit, suke sewumoya, la khona sekucaca ukuthi ulihle ubekade enzani esasemnyameni, ubekade enzani esasemzimbeni, ubekade enzani esasedokodweni, uNkulunkulu ambusise ngalo. Ngoba leli dokodo leli okulona awazi ukuthi ubekelweni, awazi ukuthi kumele wenzeni, awazi ukuthi kumele uvuke ushone kuphi, awazi. Kufana nengane mayivuka ekuseni ayazi ukuthi kumele enzeni, kumele idle, kumele ilokhu njani, kumele idlale, kumele yenze konke. But wena umzali ohlakaniphile uyazi ukuthi hey, vuka ugeze, mase uqeda ukugeza nayo i-uniform, uma uqeda i-uniform idla ukudla, idla i-breakfast, uqeda i-breakfast hamba esikoleni. Lo umnikezi le mali le uzothenga ngayo nge-break, umnikezi lo umphako uzokudla nge-break. Yabo mase kuthiwa keqe i-break, usuyathatha umphako wakho usuyadla. Uma kathiwa keqe i-break, usuyasebenzisa-ke le mali yakho, ungakwenzi ukuthi nokuthi, idinga ukutshelwa yonke into ingane. Kanjalo bantu baNkulunkulu nezinyama zethu zidinga ukutshelwa, zi-train-we. But awukwazi ukutshela inyama yakho, awukwazi ukumtshela umntwana wakho if kwawena ungazi lutho. So yini endala phakathi kwenyama nomphefumulo? Umphefumulo ngoba wona uvele kuNkulunkulu. Inyama iyazolo lokhu, iqhamuke la emhlabathini, because uNkulunkulu ufike kuqala kunomhlaba. Ngithi akhumbula Genesis 1, uNkulunkulu wabakhona, wasathi wena mhlabathi owomileyo awuvele lapha elwandle, wavela ngapha lomhlabathi owomileyo, wase wawubiza ngokuthi umhlaba. Lo wahlanganisa ubumba, wase wamkhanda umuntu, wase semkhandile wabona ukuthi uyashoda umuntu, wasafaka umphefumulo wakhe wokuphila, waba kanjalo umphefumulo ophilayo. Ngaleyo ndlela umphefumulo iwona omdala kunenyama, okudinga ukuthi nawe uma usufike lapha emhlabeni uzibuze ukuthi ngizalelweni, ngiphilelani, kumele ngenzeni, futhi ngiyophelelaphi, ngoba sonke siyayibona imingcwabo iyenzeka ngapha nangapha. Ngingakufica nawe ngelinye ilanga, zibuza ukuthi uma usukufica uzoyaphi. That is why bantu baNkulunkulu izwi elishunyayelayo lishunyayela ukuthi bantu phendukani, ngoba umbuso wezulu ususondele. Lapho khona kuyo umphefumulo wakho ila ongeke uze uthande khona. Izinto ezenzakala lapha emhlabeni ziyinkomba yezinto eziningi. That is why uNkulunkulu ethi asifundisaneni. Umsebenzi wesikole ukuthi sikufundise ukuthi yini e-right ne-wrong, yini ebalulekile nengabalulekile. Kanjalo bantu baNkulunkulu na spiritually, there are spiritual schools, kunezikole zakwamoya lapho ufunda khona ukuthi hayibo isono yazi uqamba amanga, hayibo isono kahle kahle ukubhema, kahle kahle ukuphuza kuyisono, kuyongisa esihogweni, kahle kahle ukudla kakhulu kuyisono, hayibo kahle kahle, hayibo ukufeba kuyisono, nokuhleba kuleyo khuluma indaba zabantu kuyisono, kahle kahle zonke lezi zinto ziyisono. That is why uNkulunkulu esinikeza ilamazwi specific ukuthi kumele sihambe ngawo, siwagcine siwenze kuyimiyalelo eyishumi, Exodus 20. Ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwabo. Uzibuze ukuthi abanye uNkulunkulu kanjani, ngoba phela uNkulunkulu yedwa. Mina ngiyetshisa uNkulunkulu yedwa, kanti baningi uNkulunkulu. Khona uNkulunkulu wesizwe, khona uNkulunkulu u-Ashari, khona oBhali, khona baningi kakhulu uNkulunkulu. USathane naye uNkulunkulu, ngoba yonke into ekubusayo ekuphethe uNkulunkulu. Ngisho umntwana wakhe ngabe uNkulunkulu wakho, mawukuthi yonke into nje wena uphilela yena. Umyeni wakhe ngawuNkulunkulu wakho, mawukuthi yonke into uphilela. Ngifisa ukuthi abantu understand ukuthi yonke into ezokuvimbezela ekuthenini usondele uNkulunkulu, iwuNkulunkulu wakho leyo nto le. Ngisho kuthiwa yini, ngisho ngawo umsebenzi, usebenze nangesabatha, siwuNkulunkulu wakho leyo nto leyo. Seyilahlekile ilayini, sewulahlekile umuqa. So kukona konke ngaso sonke isikhathi bantu baNkulunkulu masazi sicaciseleke ukuthi uKristu masiletha lapha emhlabeni wasiletha sangazi ukuthi sokwenzani, sathiliza, sathatha, sathalaza, sabheka, kodwa mase kufika izwi lakhe lisuke sezokufundisa khona lizokwazi ukuthi lihlabe lihlukanise, ngoba lona liwukhanya ebumnyameni esizalelwe kubo sonke. Mase sizibuza ukuthi okay, ngabe nabanye uNkulunkulu right, imuphi uNkulunkulu edala amazulu nomhlaba? uNkulunkulu onguJehova, lo wezwi lakhe leqiniso okubhalwe wonke amaqiniso la. So ngeke uze uyazi yonke into ngentshumayelo eyodwa, ngeke uze uyazi yonke into nge-invitation eyodwa, ngeke uze uyazi yonke into ngento kusuku olulodwa. Uzodinga ukuthi ulandele, uzodinga ukuthi useshe, uzodinga ukuthi ufune. Njengesikole ngeke uze wazi yonke into ngokuthi u-athende 1 week nhlobo, kumele u-athende unyaka wonke. Kuyincenge nakuNkulunkulu kukanjalo. Kunama-spiritual schools abantu baNkulunkulu lapho ufunda khona ngoNkulunkulu. Yabo nje lento eyenzeka lapha amaphumulo ekhaya labafundi,
i-spiritual school lapha abantu baNkulunkulu ngendlela eyisimanga ongeke uze u-understand. So kudingeka ukuthi abantu bafunde kakhulu ngoNkulunkulu, bafunde ngezono, bafunde ngento ezondekayo uNkulunkulu nento ethandekayo. Athi uNkulunkulu ungazikhothameli ungazikhonzi, ukhuluma nangawo amaphathi because uma kuyiphathi kusuke kukhonzwa wena. Athi ungazikhothameli ungazikhonzi ibhizi ngiyashutha ngiyaphosta, awu Nkosi yami ngisendaweni ewukuthi ngise-revolving restaurant, usuyayikhothamela cabanga usuwuphulile umyalelo kaNkulunkulu ungaya esihogweni ngenxa yaleyo nto leyo. Athi ungaliphathi ngezigaba likaJehova ukuliphatha ngezwakaleli, akeke kumyeka wahleka usulu nje wena kushaya ijogi ngoNkulunkulu, usuyilahlile indaba, sekonakele. Athi khumbula usuku leSabatha ungcwelise wena uzosebenza ngeSabatha. Athi phela engithi kuvunyelekile enkonzweni phela ngithi sodokotela usuyilahlile, ayikho into eyi-excuse lapha emhlabeni. Ukuthi umfundisi uvumile ubani omkhulu phakathi komfundisi noNkulunkulu? Uzoyakosha naye lo mfundisi wakho esihogweni. So bantu baNkulunkulu athi hlonipha ihlwa nonyoka izinsuku zakho zande ezweni. Ayikho into enginyanyisa njengengane ehlala phansi etekisini umuntu omdala emile. Ayikho into engicaswe njengengane ezofaka ama-earphone ngamasibomu ingamlaleli umuntu omdala uma edinga ukuphathisa esitobhini. Ziyancipha iy'nsuku zakho. Uthi uthunywe ugoloze. Ziyancipha iy'nsuku zakho. Athi ungebi. Yonke into engayona yathi ungayithathi. Ungabulali. Kwakona nje ukuzenza because bethi ungabulali, abona lama contraceptives enofakayo oma-condom lawa, usubulela uqedile. Ngoba leyo mbewu leyo oyilahla la uyidaxaza khona, bekade kuzophuma umntwana. Usumbulela. Cabanga zingaki ingane osuyibulele wena ufaka ama-contraceptives bese ungena ocansini. Because it's better ukuthi ungangeni ecansini at all kunokuthi uzongena ecansini kodwa uthi awuyifuni ingane ngoba kuphuma ingane phela ocansini. Angithi? Usubulela. Uthi ingane yakho uyithuka uthi ave ungezwa nave uyisiliphu usuyibulele. Ukona konke abantu baNkulunkulu athi ungaphingi. Ubufebe buyinto enkulu. Ubufebe buyinto enyanyekayo. And isona esikhulu bantu baNkulunkulu abantu bangasinaki. Isona sokuthatha umfazi womuntu. Yabo umuntu akutshela athi ngishadile. Uphinde umshele ngekhanda uthi ayisontshontshane. Athi ngishadile. Uthi ayisontshontshane. Ngishadile. Isona esikhulu leso uyosibhubhela uyolahla ngaso wake watholakala seniyenza something naye. Ngoba ngeke enye indoda isisebenze ifukuze isebenzele ukuthi imkhokhele wena bese uzothola ama-benefits nje kanjalo and amanyala segcwele emhlabeni. So bantu baNkulunkulu isihloko nje sethu xolisa sekade ukuhlukile. Ebese ethi ungafisa indlu yamakhelwane ungabi nomona. Anelisekelo kunakho. Isihloko sethu nje besithi ngoba abantu baNkulunkulu imayelana nokudla. Uthi yabo uma ukwazi ukutholerate ukuthi udlele kuleyo ndawo uzoyimela leyo mpilo. Ngiyaphinda uma utholerate ukuthi ukwazi ukudlela kuleyo ndawo uzoyimela leyo mpilo. Yabo uma ukwazi ukuthi udlele endaweni engcolile uzokumela konke lokho. But uma ungakutholerate ngeke ngize ngidlela angidli mina makusangcole kanje. Ingale ndlela ongeke uzuyimela impilo engcolile ngaso isikhathi because ngale nkathi udla iyona mpilo leyo. Ngiyaphinda ukudla kuyimpilo. The time ugraspa, the time udla ufaka something ilapho khona uveza khona impilo. So uma udlela endaweni eyisinoma kanjani, it's like uyayitolerate uyayivumela leyo mpilo ukuthi hayi kulungile noma yini. That is why abantu abaningi behlele ezonweni. Uthola ukuthi udlela emanyala uyavuka nje useyadla kungcolile akashalelile akagezile ubuso akwenzele lutho. That is why isono siba lula. Ngoba yonke into uyayitolerate uyenza isinoma kanjani noma inini noma ikephi. So kona konke abantu baNkulunkulu ezinkulu ezimnandi ndaba zombuso wezulu asingatholerate noma yini, asingavumeni noma yini, zithande, zihlanze, vuma izono zakho ukuze uSathane angayitholi indawo nentuba. Nkosi ibe nani nibusise. Ezinkulu ezimnandi ndaba zombuso wezulu zibantu phendukani ngombuso wezulu sisondele nihlengo nesinde sinebhabhadisi ngokuphela izinto zonke sikufikele kanti ufa seduzane kakhulu. Ungakuphucaleli ithuba lokukwazana noKristu njengenkosi nomsindisi. Amukela uKristu, ubhabhadise usindise.